abusive manager. Mama to abusive ke masibheka kushuthi nje uyahohisa nje yena. Ufaka ngamakhanda nje. Akahloniphi. Umama lo mthizi. Lalelani ke. Hey, what's this come from? What's this come from, please? Victimization of staff members by the manager. Shoot you about victimize you about sukumeza. Mama. Kanti ubalo inking. Ubalo inking akavelela. Manje siqonqongo ngabakhe impela kodwa manje nginandebe ngingaqeqeshwanga sokucela nisuke niphume hambe leli. Asodila nani isicile name lesinayo. Ungokithi impela kodwa mawusibhedela uyasibhedela suka la. Bokuthobeka abesifazane indaba. Okuzeka laphuma ngaba. Phuza ugavini. Ningangiphazamisi. Please. Best-teller number 7, victimization of staff members by the manager. Shuthi uyabenza noma yini uyabagudluze efake emabondeni enze noma yini afuna benze ngoba unalamandla ukuthi umphathi. Awukwazi ukuhlukumeza umsebenzi umphathi. Umphathi uma umphathi uhlala nomsebenzi nibonisane umtshela umfazi noma indoda weklinik. Bengezingane esifunayela vele. Lalelani ke. Nina ngihamba nani. Akusiyo yini le memorandum. Akusiye yini. Anzoba ngumsindo. Nigcine ningezwana ukuthi nizelini la. Please ne. Inhlonipho ihamba phambili ngane zakwethu. Noma sikwatile kodwa ubuntu sinabo sinza lokaZulu. Safundisa inhlonipho emakhaya ngane zakwethu siyabonga. Bese bethi South African first in our facilities. Basithi South African first la phakathi eklinik. Sisho ukuthi sifuna ukuseva impilo zabantu bakithi qala. Ukunesihambi esofika la sidelele. Sizenzela umathanda ngoba kunegunya elithile ekuphiwe lapha phakathi. Owala eSouth Africa akafanele afike eklinik engayithola imedication ngoba phela umuntu othizene ongenamaphepha uyithathile imedication wahamba nayo. Sezwana ngani zakwethu. Siqede. Bathi umphathi favoring foreigner national over South Africans by manager. Basebethi abahlali nabasebenzi bekliniki, we had enough. She must go because she does not want to comply and respect the facilities and respect the employees. Ngoba umphathi kliniki uyi-umbrella yabasebenzi bonke abangaphansi kwekliniki. Uyiso labo nomvikeli wabo. So yena mebacindazele balahlela ngaphandle ukuthi ababalekele kubani na. Siqede. Eyokugcina lengane zakwethu. Lezo babhlungu. Ngoba siza kuma staff members ke manje. To the staff members, we urge the staff members of the clinic not to offer any medical services to the foreign national who does not have clinic cards or invalid documents. Further, to avoid the scenario that happened with the staff member that was arrested unnecessary. Umusa womhlengikazi or remember eklinik eyawenza ngokunikeza umuntu medication engaphathanga ama-document aphelele ikhadi bekufanele ngabe waxoshwa ukuthi wahamba ulanda ikhadi ubuye usizakala kodwa ngenxa yomusa intombi ethile yayithola isengcuphekweni yayithola iseselini ngomusa wama South Africans. So ingane zakwethu nestaff ke siyacela nani ni comply neclinic ningathi ngoba umphakathi usufikile ke wasimela nathi ke sesozenzela umathanda. Sikhumbule phela kusemsebenzini la kunama orders kunomthetho weclinic. So nani ke basebenzi izawe futhi ukusiphatha kahle. Siyabonga socela ozosayinela memorandum athathe icopy yakhe uyositshela ke sesifonela ukuthi ubuya nini kithi. Siyabonga bese kuzelela iclinic isiqedile kodwa socela ibandla lithi igozololo kancane umphathi esayina memorandum.
Siyabonga ngani kwethu. Ngani kwethu, umphathi clinic. Ongaphansi kababa owana ekhaya. Lalelani ngani kwethu. Lalelani. Umuntu omnyama. Dameni. I-province asinendaba. Hayi kuyekhulumana madoda. Hey madoda. Hey. Simlindeni asayine singahibisa. Yona khuluma nabantu bakho bayazi umthetho. South African does not matter ukuthi uphuma. South African ishangana lekane South African la. Naimeda ngapha bafuna usayina wakithi. Mina ningafaki ANC lapho ngoba ngathi ANC Uzosayina kabili. Enye ningafaki ANC lapho bazothi into yabo ufuna ukuthi into esikomphakathi. Namaphoyisa ningawafaki bazothi into bokubiza Asilindeni ngoba usebenzisane naye abanganakani. Awuyifuni imali? Ayaya. Ay. Which one? Sanibonani mphakathi. Sanibonani. Noma phambi kwenu namhlanje uVictor wamakhathini ngithule ubuholi becommunity ukuthi silethe imemorandum kumphathi weclinic abathi uEsther bamazi. Lana is not a debate. Aso debate naye or asichaze. Sizofunda imemorandum simshiyele yona. Asiphi 7 days asiphendule. Siyabonga. Sizofunda imemorandum engane zakwethu. Complaints. We want the clinic manager to be removed from the facilities. For these reasons, unfair treatment and discrimination. Basho ukuthi umphathi wale clinic unokuxwasa abasebenzi bakhe ngokohlanga nokolini. Dodi munje lo. Kubeke ngani zakwethu. Silalelane futhi. Bathi favoritism amongst the staff members. Besho kusho ukuthi ke umphathi unedlanzana lakhe iqoqona lakhe
alithandayo alipha treatment ero engcono kunabanye ubeka bathi elinye iphuzu lack of professionalism shuthi mabethu lack of professionalism shuthi ngesinye isikhathi inqumo fanele ithathwe umholi weclinic fanele kube sezingeni eliphezulu lokuthi akasiyo umuntu nje umuntu oqeqeshekile masikhuluma ngeprofessionalism umuntu oqeqeshekile emsebenzini wakhe futhi engumholi police station sizoyibonela thina amaphoyisa sesikhathele ama-bribe awathathayo kubantu bokufika bajike babadedele futhi befuna imali kade bebabophile police station sizobuza impendulo ngoba sasilethe incwadi ukuthi basiphendule after 7 days njengamanje sofuna leyo mpendulo ukuthi babuye nani ngoba sasithe abaqoqe wonke i-correctional service konke immigration kuze kuzothathwa kuze kusetshenziswane nomphakathi nabantu bala eMzansi kuze nabo babone babokuqala enhlizweni ukuthi namhlanje umnikazi wepolice station asitshela ukuthi lezi ikhale sasilethile siqala nini ukusebenza ukuthi immigration namaphoyisa nomphakathi basebenzisane yipi indlela sebenawo bona njengamaphoyisa neimmigration emva kokuthi sifikile wathatha siphi isinqumo wathatha liphi iqhathi sithi nje sobonga kumacingwana ufikile wafika kanye wazoba nathi kanye la ekutheni sibe kule mashi esinayo sizolindela ukuthi umphathi wesiteshi uthini ibizwa kuthiwa i-national key point ngoba iyona umphakathi futhi okwesibili isigaba sokuqala iyakhonjeka kakhulu kwafethu sithi ukuthele siyize kodwa futhi asiyimukeli impendulo iy'hlobo zakithi izobhesha khona bese ngena bambaka emsini ithole ukuthi impendulo zithini impendulo manje sezidlulisi yakhona bakithi okusho ukuthi seyiphosta hayi kulethi njengamanje sicela ukuthi iy'nsiza isho khona la siqhubeke zihaye ziphase ngoba ukuphasa lokho ukwenzayo
amaphoyisa wakhululeka ikinto usinga amaphoyisa awalazi usinga azi umthetho usinga okubalulekile ukuthi belimalo singene ngaphakathi silalele amasteshi ukuthi usibizeleni uphendula ukuthini ey'nkingeni zama-drugs namakwelekwele lawa angafuni ukuhamba namabhilidi lawa engaba adliwa yithi Hey!